Ngibingelele nginamukele ku-Reactive One Stories namhlanje ihleli nodokotela uDr. Mnguni enimaziyo South Africa yonke umhlaba wonke jikelele. Asihambi kedwa namhlanje. Hamba noma ukhokho uvula waseSwatini kodwa cha nizomazi nje izividiyo iqhubeka. Nina njengalapho inamba kaMnguni izoba khona ku screen, inamba kaDokotela omusha izoba khona ku screen. Kodwa ake siqale sibhekise kwa uMnguni. Mnguni uyaphila? Awu ngiyaphila dokotela kunjani? No ngiphila kakhulu. South Africa yonke isakuthanda ukusebenza nawe. Abantu basangifonela uMnguni uvala nini? uMnguni aya emaholidini. Awube benele dokotela bese ubachazela ukuthi emaholidini uyaya yini? Ngiyaphila nonke nina abantu base South Africa. Emaholidini hayi siyobe sikhona siyabe sila ekhaya. Ngeke siye holidini bantu basifuna ibhizi enkulu kakhulu ngeke size senibalekele kwamele ukuthi sibe khona until nize nisho nina ukuthi cha sesingaye holidayini lokusho isidokotela utaba khona until January nje ufuna isidokotela abe khona abe busy la ekhaya because bantu ngikhona batholela ithuba lelihle lokuthi bavalele emsebenzini so siyakhona ukubasebenza isikhathi eside ngoba okunye esinye isikhathi uthola ukuthi umuntu ufike uyasheshe into zakhe asisenzeki kahle. Dokotela ngeke ngakubuza ngikufonela ngithi kunomama waseSencape onenkinga yesilonda onyaweni umile into engathi imbobo bathe esibhedlela bemcheck bathi akubona ushukela. Wathi hayi angofika kunembiza ozongitshengisa yona. Ngabe lo mbiza namhlanje uyiphethe noma usazoyilungisa? Ikhona dokotela naye siyiphethe nje imbiza ensha esinayo la ekhaya. Uwenza sure ukuthi uma ngabe unesilonda uyasithela isilonda directly like nje nawe tell spirit uthathe uthi ka4 nje uthele esilonzeni 1 izivimbe ezi4 emva kwaloko uzobona ngekuphele 7 to 8 hours isingaqala ukushwaqa isilonda noma ngabe besififa igazi then ke mase uyayiphuza futhi iyona lembiza lobo kade uyithele esilonzeni iyona futhi ophinde uyiphuze kuhlanganiswe ke la cishe about 55 wama leaves aphilisayo ema chronic disease. So noma ngabe unoshukela noma ngabe une cancer noma ngabe unasiphi isifo lesi under chronic senza sure ukuthi mawufika kudokotela sesisicilekele udokotela usehambe wayithola impande njengoba udokotela hlezi njalo efunela abantu ukuphila. Futhi noma unesilonda ngaphakathi emzimbeni siyaphela. Noma unesilonda abanye befika uthole ukuthi bese ayile esibhedlela bathi une TB ukhwehlela igazi ntontoni bafike la ekhaya basizakala abanye befike bathi banama pies abanye befike bathi banelonda zangaphakathi awu madoda bafike basizakale sesibasizila kabantu sisifikile lembiza ngoba la ekhaya asivezi into esingakayitest sayibona ukuthi iyasebenza. Dokotela ngiyabonga kakhulu ukuthi ube leqiniso uyithole lembiza le. Lezi izilaya ezisaziyo vele. Ilezi ezaziyo uma ungatholi ingane noma kanjani uyayithola ingane la uma ngabe induku ingavuki noma kanjani iyavuka induku la uma ngabe igazi lakho linamaphimbulu zilingcolile noma kanjani la uyasizakala. Wangasikhomba isigubhu anonzalana. Lo muntu omdala lona ke umuntu omdala akasingene kwezinye indawo ngoba lo muntu omdala lo uyena umuntu omdala ofikayo uyefika ke sezobatshela abantu ukuthi ubani yena usukwaphi uyapi. Namhlanje ke asambe noDokotela Mnguni kuphela ngoba ngichazile. Kunomunye udokotela okhona la esandleni sami sobunxele mhlawumbe kuninibukayo ngizobe ngiphendukela nga-right. Ake ngiphenduka nje ngisibheke nje straight kuyena asibingelele asazise ukuthi yena udokotela bani. Dokotela wami uyaphila? Awu uyaphila khehla lami. Udokotela engiphambi kwakhe njengamanje udokotela bani usebenzelaphi uphumaphi? Lo khuluma ko uDr. Magecekazi. Umkoko lo oseswazini. Ngithe nami nje uvakashela udokotela la. Sitothu uvusela nasihlanganise yona impande. Ngoba kufuna kuhlanganise impande ukuthi abantu baphile. Leli gama lakho leli ngathi liyakhuluma, ligama lakho bizwa ngalo lisukaphi? Leli gama leli lisuka kona lomsebenzi ukuthi abantu bafike baphile, abantu bafuna inhlanhla bafike bayithole. Yonke into abantu bafike abayifunako abayidingile, yonke into iyenzeka. Okay, normally uDokotela Mnguni unokutravela kwamanye amazwe, uthola ukuthi akatholakali, uyosiza kwamanye amazwe okanye uyothola izinto ezisirious kwamanye amazwe. Njengoba ula eSouth Africa nawe usebenzela kodwa kephi eSwatini. Ngabe uzenga ukuzofuna izinto noma uzosebenza eSouth Africa?
Ndaba esithi njengoba nje ngilana nje kade ngitosiza abantu. Into yokunceda abantu. Ngikhamba nje nyalo ukubheka ko Peter Marisburg. Ngandlula lapha eThekwini. Nganceda abantu lapha sengiyendlula ke kudokotela lapha. Sohlanganisa yona impande ukuthi abantu baphile. Njengoba nje ufuna abantu baphile ngalo lonke uhlobo. Okay, ngiyabona uphethe igubhu usazosichazela ukuthi eSwatini ungabe sifuna ukuza kuwena siza kanjani. But ake ngibuyele ngapha kudokotela. Ngithi umhlaba ngimbuzo naye bese ngibuya kuwe dokotela. Dokotela Mnguni. Usakhulumile ngembiza yakho edla abantu. Ukhuluma ngembiza yakho isebenza ngendlela esimangaliso. Mhlawumbe ngabe lembita lena ke dokotela. Nami singakhuluma iSwati. Yes, imbita. Lembita lena ke. Yeah. Nyalo isebenza kanjani? Lembita lena dokotela sikhulumela abantu labaphethwe ngiletifo lekuthiwa chronic bayathi ke abantu labafunze ukuthi ngiletifo lokukholakala ukuthi adilapheke esibhedlela uyajuja unyawo noma ke uhambe ukuthi uhlindwe ema-cancer nje uthola ukuthi awusabe vele nje bangaze uphathwe i-cancer kuthiwa hayi sowuzoshona ungaze uphathwe ushukela kuthiwa hayi sowuzoshona. So ngithi angenze sure ukuthi abantu ngibanikeze isiqiniseko ukuthi seyitestiwe yaconfirm ukuthi awu futhi nalaba abanye uthola ukuthi kwalimala ema-tubes le ngaphakathi uthola ukuthi isikhwama lesi sendoda sinenkinga mhlambe kulamalanga lawa kunento yokuthiwa ngema gallstones le iba sesinyenzi noma ngabe unaleyo nto kuthiwa nje idokotela sofuna ukukhipha ama gallstone fika la kudokotela le nto ama gallstone ayisebenzi udokotela unembiza manje efika ihlakaze zonke izifo ngaphakathi. Ngishathiwa unyawo sekunqunyiwe mhlawumbe walemali engozini nemoto noma awunqunyiwe ngoba unoshukela siyaphola leso silonda. Futhi ke siyaphola leso silonda futhi ke noma ngakuthiwa wathola ingozi uma ufuna ukushesha urecover shesha ufike kudokotela ngoba kunabantu abathola ingozi uthola ukuthi sewuza umuntu uyaqhwala ngesizathu sokuthi akathola imihlabelo eright. Phuma le nto yemihlabelo namhlanje sikufaka embizeni ena 55 leaves elaphayo noma kanjani. Hayi sawona ngithanda mina ngoba lembiza le inama leaves futhi innatural ama chemicals azogcina sebobungozi. Ngakho ukwazi ukuyiphuza ukwazi futhi ukuyithela esilondeni. Dokotela wami ngifuna ke lapha eSwatini sithi mesiza ngoba isikhathi sincane sinazo njengamanje. Bathi ngifuna ungitshele izinto othi mina ngathi bengiphuma eminyangeni noma ngabe sengikhokodile eminyangeni nazi izinto mina engishayayo ngokuvula kuzona. Uyabona mkhulu uma sikhuluma ngokuthi ufuna inhlanhla yemali. Siyakunika inhlanhla thina sekuthwalise sekunika inhlanhla. Uma ukhuluma ukuthi umfazi uhambile umfazi uyabuya namhlanje nendoda ayihambile indoda iyabuya namhlanje ekhaya. Likhaya liqhubeke lisime ekhaya. Uma ukukhuluma ngesimo sebandla noma ukukhuluma ngento yokuthi ufuna ukubethelelwa ukuqiniselwa umthakathi umbone ekhaya. Lokho kuyenzeka siyaqinisela ekhaya siquphe umzimba senze yonke into. Yonke into lapha siyayisebenza kakhulu. Uma ufuna yonke into ukuthi ibonakale manje. Yonke into yakho iyabonakala manje. Nokusizakala emzimbeni nje ugulanyana uyakuthola kesha ke yonke into yaqiniswa sekunika yonke into esethwalo nokwana lokwa ufuna uphakame isiphakamiso njoba nje ngiphesele lamakhosi lawo siyasenza isiphakamiso lapha ngithi ekhaya yonke into ufika uyithole la uqashwa unesinyama sigezeke isinyama uthole yonke into oyifuna kwamasisha ngokukhulu ukusheshsha. Lapha eSwatini kuthiwa nginembita lana noma nginomuthi okwazi ukuthi umunkosazi wakho mengabe kushithela noma intombi mekushithela noma indoda mekushithela ukwazi ukuyifica ngqo nalowo muntu loyo into yakhe ingavuki okanye babambana bathi thaqa ngabe lento le into ekhona vele noma into ekhona kakhulu phela into ekhona kakhulu phela khehla lami vele lokho siyakwenzela ukuthi uyifice lento uyibambe ngosingo uyibone ngamehlo. Umuntu oshadile nje mengabe unkosazi wakhe emsola akaphuthume masisha. Lese ke uyazi ukuthi uyachitha but ufuna ukumbamba angamchitheli aqhubeke nawe uyamthanda. Ufuna ukuthi ambambe ukuthi angeziniksi. Yes. Uyambamba uyakwazi ukumbamba phela ukuthi angaphunyuka angabheki nje lena le. Okay. Ngiyabona laba abajolayo abafuna ukubambana. Kunabantu abafuna imali dokotela. Indaba ezethu. Isigubhu sakho ngabe sinabo umngozi. Uyazi ukukhuluma ngegubhu. Indaba ezethu. Usiphethe futhi. Thokoza. Umngozi baso ubukanjani? Lesi akusona esidla abantwana ekhaya. Okay. Akusona esidla umfazi ekhaya. Noma nangumndoda umfazi ufuna isigubhu namhlanje sitodla indoda yakhe. No.
lesi isigubhu sokunika wena amandla sekuphakamisa umsebenzi wakho sekuthi ube nemali asinabo nje ubungozi bekuthi kukhona umuntu ofako noma akunjani lapha kwakhiwa induku imali phakathi eyakhiwa ukuthi wena ufuna uqebe wenemali ube ngumuntu ophakeme. Sona sidlani isigubhu. Sona isigubhu nakunika ethi siyashiyana khona sidla amafutha khona sidla ngizokutshela ukuthi sidla lamafutha lawo esadawana esinye sidla amafutha umhlofutho lamanye sidla lokwana lokwakesha asinabo ubungozi bokuthi wena nasothethe lesiphakamiso lesi sefuna usimelele kuphi ukuthi wena sofuna unikele ngegazi lomntana wakho nomnikele ngani. Hayi doda ngizophinda ngibuye kuwena ngoba eSwatini kuningi okwenziwayo ngoba abanye bayagana kodwa abanye bathi ngeke mina ngiphile eSwatini. Hawu kakhulu. Ngoba abatekisi abagadwayo abakhulu bawubela ibhoda abashonele. Ndawoka. Khona. Ndawoka. Lapha vele phela sithina siphethe lapha ya. Ngoba impande yakhona eSwazini. Impande ibomkhulu sithethe khona. Impande lapha ya sitakungwenzela manje into yenzeke manje. Uma abantu bafuna ukubulala lokwana lokwa funa bona abaqabane babulalane bona bodwana. Futhi umuntu ofunwa zinkabi ofuna izitha uyakwazi ukuyilungisa lento. Abashayane bona bodwa. Bavele babulalane nje bona bodwana. Dokotela Mnguni. Yes, dokotela. Uyakhuluma udokotela la. Noma kanjani? Uyazisho lezi zinto ayishoyo. Yeah. Nawe ukhulele khona eSwatini. Yeah. Usuka khona eSwatini. Lapha eSwatini ngathi amandla angaka hayi ninawo nina ekubeni la eKZN abantu basahamba bajubalala baye kwamanye amazwe. iSwaziland izwe elincane but kakhulu umuntu makathi into uyayenza umuntu waseSwazini makathi uyakholwa ukholwa ngempela. Uma akholelwa emthini ukholelwa emthini ngempela. So lokho kwenza ukuthi uma lelo khaya ukhulele kulona li practice witchcraft uba ngumthakathi wangempela. Uma ngabe uthethe impande wafunda impande khona uyakhona ukuthi izinto zenzeke ngalesikhathi ofuna ngazo. So as advertise iSwaziland ke namhlanje sikhuluma ngathi izinto esizenzayo sasifunda lapha eSwazini ukuthi uma uthi ufuna ukubamba umthakathi umbamba umbone bukhoma. Uma ngabe uthi ufuna ukuthi indoda yakho ingakuhluphi sikwenza lokho bukhoma. Uma uthi ulanda umfana simlanza namhlanje. Uma sithi silanda indoda simlanda namhlanje. Awuzweka. Dokotela, ngelina wakhuluma ngendaba yamacala. Seke ngiwatholeka ama-calls amaningi ke athinta amacala. Yes. Athi umuntu, yelo phone nelo ngiyazi ukuthi wayifundi lo wala. Manje uMnguni angangisize ngamacala. Yes. Lo muntu lo mhlawumbe ufuna mina ngimsize kodwa hayi akafuni mina ngimsize. Ufuna uMnguni amsize. Dokotela, indaba yamacala wenza njani la? Eqaleni dokotela licala lidliwa yintsha siye sisho njalo ngeSwati licala nangabe ufuna liphele kunetimvo takhona lethi setshenziswa mangabe sewungaphakathi usilethela impahla yalomuntu oboshiwe bakini bayilethe la siyikhulumise irepresent wena senzeke izinto ukhishwe ngaphakathi mangabe ungaphandle uyazizela wena physically sikwenze wena direct uhambe uyonqoba icala athi befika bonelo nelo yabo bathi bakusiza bethola ukuthi izinto sesihamba kalula ngoba imithi seyisebenzile. Hayi. Kodwa manje ngoba ngasisawile egcineni asicomplain. Akukho Dokotela wami nawe icala shaya. Liyasetshenzwa kakhulu. Liyaphihlika. Futhi ngeke lila ngithole wena dokotela. Usuboshiwe ngenxa yecala. Khohlwa indaba ezithi. Engithi phela iyona impande esisebenzako. Noma bicalelana. Noma ngayicalelani. Funa lidliwe yinja. Funa liphele. Yani uthi baningi abantu abakhuluma zamacala and abanye bawenzile abanye bawenzanga. Yeah. Kodwa bagcina Abanye bayaqalwa. baqala. Abanye bafuna ukudla ngabo. Abanye bayathreatenishwa. Yeah, true. Athi umuntu ulale nami, umuntu ungishayela kanjani? Akamshayanga. Omunye athulele naye ngothi ufuna ukudla imali yakhe nje mahala. Uyamthreatenisha. Omunye afuna umxoshisa emsebenzini. Omunye ufuna umxoshisa emsebenzini. Futhi icala lomsebenzini nje uyanqoba fast. Iyona ke lento leyo iyanqotshwa fast at the same time futhi ufuna athola induku lo ya amqalela amanga lo. Okay. Engangayi. Dokotela la kunobhuti ade engibuza ethi emsebenzini usesebenze for 10 years. Ndawo.
akanyuselwe esikhundleni. Abanye bayafika abanyuselwa yena kodwa una 10 years usayitoho namanje. Umuntu onjalo umenze njani dokotela? Umuntu onjalo ufuna simhlole simbheke ngoba uthola ukuthi isinyama yena sikuye. Uthola ukuthi umsebenzi yawazi but abafike bafunda umsebenzi kuye. Bafike bemendlule yena wokuhlala afundisa abantu umsebenzi. Angakwazi ukuthi yena bamkhuphule. Yena ufuna ukuthi asimgeze isinyama simphakamise simise phakathi emzimbeni ummisela bese simnika isikhundla afuna lo athola isikhundla esindlula labanye ngoba uyena phela uthisha abekade anika laba umsebenzi. Ya ne. Dokotela wami abantu bayibona inamba zakho ku screen kodwa uzobeza bethi ngicela inamba kaDokotela nami bafuna ukuzwa uyisho inamba yakho utholakala laphi uthola kuyiphi inombolo. Yeah, dokotela inombolo sisekhona le ngoba abantu bangixelile la bathi bafuna uMTN wona dokotela una MTN sense ama minutes. Ake ngibaqale ngale ya MTN 06 1547 1970 06 1547 1970 bese kuba ngilo 0606 394357. Kunana ngicunda bathakathi ke madoda kade buzile udokotela ukuthi uNgqunda Bathakathi simletheleni namhlanje lo uNgqunda Bathakathi wangempela ngoba lesigubhu lesi masithi uNgqunda Bathakathi uma uloyiwe kunenkinga ekukhathazayo maybe uyagijinyiswa mhlawumbe uthreatenisiwe kukhona into ekugijimisayo ingaba iqala noma ingaba yini ubofika la ekhaya ufika ukuthi uzofuna Ngqunda Bathakathi yobe siyawuthola ukuthi uNgqunda Bathakathi udume ngani ngeke sikhulume ku social media ngoba ezinye zalezi zinto kungathiwa ha ubani ngani washona noma ke wenziwa ukuthi kwakungenxa yena no ake ufike uzozo ukuthi wenzani uNgqunda Bathakathi. Hayi sabonga kodwa dokotela wami abantu bafuna ama directions bafuna inombolo la uthola yona soyibhala nala sicala nje usibizele yona. Uma uqhamuka ngapha eThekwini undlula ibhodela waseGolela kwaLavumisa ungena uphuma ushashabule udabule kwa Big Bend uhamba udabule kwaSiphofaneni undlulu ushaya eSiphofaneni uhamba ungifiqe phakathi ePhonjwana kunendawo ekuthiwa sePhonjwana. Uma uqhamuka ngapha eGoli ungena phakathi koShuwe egedeni elikhulu undlulu uMbabane wehlele kwaManzini bese ungena uhelehele suyathatha indlela eshona ngathi shona eSiphofaneni suyafika phakathi ePhonjwane uyamthola uMagecekazi u2 minutes uMahleka nezitha uzomthola lapho umgoqo eSwazini bese uyamthola enomboleni uma ungapha uyayiblaza uthi +268 7611 9287. Ngabe le nombolo uyadlala WhatsApp? Le ina WhatsApp inako konke 7611 9287. Sabonga kodokotela leli langa safisa ukuzofika ngqo sikubone la usho khona ngoba abantu fana bakubone esigodlweni sakho. Fika ndaba ezithi ngajabula kakhulu ufika uxoxisana nami phakathi esigodlweni esami esikhulu. Angiyofika lapho ngiphethe amezi ami igubhu ngizwise yami into ukuthi hamba kanjani. Hayi ngajabula kakhulu ukuthi sitokwazi ukutozisana ngoba ufuna sibhizisane sibhemisane igwayi. Hayi kuzokwazi kakhulu. Awuzeka.